Awu kodwa brown sugar masumuhla nje kuthiwani ngempela. Awu kodwa sweet dreams angazi ke nje wena ngathini ngawo. Angazi ngempela ukuthi ngathini nje ngawo. Hey wena ke yazi ungifanela noba ungifanela no Teddy ka Mr Bean. Teddy. How? Ay wena ke ungifanela no Masha ke. Masha and the Bear. How? Uyazi nina mase kuthiwa sihlanganisa mina nani kungaba nje ikhombe enzima amagwinya nama fried into eyodwa manje nithini ke Teddy no Masha niyangivumela. How? Bamoyizela wena indaba. Oh yangimoyizile isente engishoyo. Hawu kuyangijabulisa ukuze wena yini wa upset nje indaba. Awujwayele unconyo. How? Ama directions ayingaphi mama. KwaKhungwayo babe ngaphi? KwaZulu babe ngaphi? KaNgwane babe ngaphi? Hey. Khona nomuntu ayedwa oqhamukayo. Thola ama direction. Hey. Hey, madoda.